Uyaphila njani? Hayi, oh why you doing esikoleni namhlanje? Hayi, kuyaphileka mngani. Ngi-worried ngawe. Kodwa-ke uzoba right uma wakho yazi. And afuna ukwazi ukuthi ngizohlezi ngikhona for. Hayi, ngiyabonga mngani. Lalela-ke. Awu sekuphuma iphepha esikoleni ukuthi wena ujola noCebo. Mngani, ngicela ukuhlukana nalo muntu lo. Hlukana naye. Ungena ungena mina nawe uzoba nenkinga serious. Manje awusho akhulunywe ngaleyo ndaba manje. Ha, angeke ukhona. Yabo mngani kaZiphozethu. Yonke nje lezi uye wonke le nto umyeke baningi abafana emhlabeni baningi nje uzomthola umuntu right ngoba mina angifuni ukushawa angifuni nje ukushawa Hayi, mina mngani siyoxola ukuthi phela angikwazi ukuhlala noCebo ngithela ukuthi hayi bo mngani baningi abafana Hayi emhlabeni mngani, yabo kuyimanje nje uyangibambezela athi ngibona isithandwa sami. Uyaphi hayi bo Mbali Mbali yo eyi uyabona nje indaba zomathandana sisebancane. Hey baba. Aye, mntwana. Hamba kanjani? Eish, Mntwana konakele kuya le nale mfisa ngihlala emgwaqeni ngiphathekile mntwana. Ikhanda hlangahlangene mntwana yami. Wena phela ngani usuneyintombi ezinkulu usuyayivalela. Ayi ntwana yami. Ngiphothekile ngilokhu ngakutshela. Amantombazane akusiyona into engayifaka la emqondweni. Ingakho wasaba nje. Yabona ntwana yami. Njengamanje ayikho into ebenginika ukuthi ngifocus kumantombazane. Bengibhizi ngiso igeography ntwana. Paper 1 wegeography ngise wangiqumba phansi. Amantombazane ayakunyisa konke. Usho ukuthini manje? Akunyisa konke. Awusho ntwana yami uphuma Ish. Njalo ungibuza njalo basihlangana nje uyangibuza. Musu wenza ngathi la ubukhona mhlawumbe wenza into engcono. Sami sobuka ibhola lapha badlala abafana. Uzofika ushele lapha. Awushima ngiyabulala. Khona intombi engohlangana nayo. Kade ibhasikili lakho phela wabhala abe sosengisho imoto. Wena ongibhayizisa. Sa. Manje msihamba ngenyawo mfethu. Wangaze wakwazi nokushayela. Yebo khona. Yebo, sawubona nawe. Yebo wena ntombazane ungesilima la wena. Ungalokho nje sayini uthatha amadoda abantu obheke nje masathatha indoda yaziphozela enenyanyisa shame. Hayibo. Hayi ntombazane bakho usungidileka kuseni. Hey, ipati lami yini leli? And futhi ukhuluma ngamuphi umngani? Usungesilima lona akhona umazi kahle wena wena umbali yes. Wena usaqhuba nalo buqili benu. Lalela uma umngane wakho ahlukani noCebo uzophatha ukuthi uzomkhahlela nawe futhi uzokukhahlela yabo uthi uyakhula. Hayibo phela Hayi, ngikusabi mina suka la. ngabe la intombazane bo. And isabemliso yini le ndaba le? Oh, hey, uzomane ngikhulume nomngani. Aziphozethu mnganami. Hawu. Urathi kodwa mngani? Ngi-right. Yazi mngani, angazi. Ngicabanga ukuthi angazi uCebo ngikhathazekile. Yazi ukuthi uma ngimfonela akaphenduli ucingo lami, angisayikhulumi-ke yaka-WhatsApp. Uvena ngishaya ngo-blue tick. Singicabanga ukuthi uyangijolela uCebo mngani. Ingane kuyiqiniso yazi kodwa Cebo uyakujola ngiyacabanga. Ngitshela ntombazane nokuthiwa umbali. Ini? Ngiyakutshela mngani. Yazi uCebo akangihloniphi. Kodwa mngani bengikwazi ukufihlela ngibona ukuthi bakwenza isilima mngani. Lalela, ngizohamba manje. Ngiye kuyena mina uCebo. Ngizoyisotha mina out lento. Ngiyahamba. So. Hayi mngani. Yo, eyingeke, hayi. Khathise nami eyingeke. Ntwana mina ngikhathele uye egrawundini. Singale bathi Yazi, letha la, letha ngidlalele uyahluleka. Eh, letha lana. Mase ngihambe ngenyawo Thatha mina. iphambi lapha, thatha iphambi lapha. Asambe, asambe. Angithi wena ngise egrawundini asambe. Eh, sembheka. Yaqeda uyangishiya futhi ngebhasikili lakho. Unasho? Hey. Ewu. Sambe bo. Awusho. Njengoba uthi siya egrawundini. Awuboni ukuthi ufanele ifonele le ngane usuyibuka lapha ngoba usubonisa akukho game edlalwayo lapha. Ifonele. Fanele siyifonele. Ima. Inamba ya Facebook unayo yini? Hayi wena bafu ukuthi yazi ngifundise ukuthi Awukwazi ukhohlwa usubona Facebook. Sibhizi sishiyela weyintombi ezinhle la wena kuyasebenza lokhu. khohliwe manje kuthiwe Ngidakela. Ngibose ngishibe ngishiya intombi la. Yewena ntombazane. Yewena dot. Wenziwani usuhamba utshela unyuso wakho ukuthi ucela uthandana nombani? Lalela-ke intombazane. Mina nawe ngizothanda ukuba nenkinga yezwa. Uyangizwa kahle. Wenziwani usuhamba utshela wonke unyuso? Hayibo. Uhlanganaphi ney'ndaba zabantu uhlanganaphi? Hayibo. Kana phela bengenza into nabo ungayenza kumngani wakho. Hawu. Ngithi qhubeka yezwa. Uthi ayibona into wrong. Qhubeka mamgobhozi kodwa khona okuzokulandela. Ngokubona kahle. Yo, hawu ngabe bengenzani kodwa? Hayibo. Kodwa yokufaka ngitshela. Awu sithando sami. Letha ifoni yakho. Unjani sithando sami? Wena ceba ungenza isilima. Ngitshela ukuthi usuhlukene nozipho zethu ekubeni awuhlukene nozipho zethu. Imali sithando sami kwenze njani? Waba nonaka nje. Ungangitshela. Wenzenjani sithando Yeyi, sami? ungalinge ungibize isithando sami angizwa. Ungalinge nje uqale, ungalinge nje ungibize isithando sami. Wena ungenza isilima, mina ngisilima sakho. Kubo bonke labantu laba bahlezi bebona nozipho zethu usichaza ukuthi ba-blind. Yabona sithando sami ngiyadideka la. Njengamanje ubhizi uyathetha, umfula ugcwele amagagasi. Kwenzakalani la? Ukhuluma ngozipho zethu, isipho zethu wazi kahle. Kade ngahlukana mina. Fanele ngenze njani ke Amanga lawo. manje? Yo, Amanga lawo Cebo. cha. Lalela sithando sami. Qonda uthini nakumina? Iqiniso Amanga lithi lawo. angithi uyakhumbula ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda. Ngikushayela amakhahlamba. Sala nale foni yakho. Isithando sami sakuchazela nje. Baby. Sabona khona. Bekwa yini la? Usazoxolisa kahle. Nakhona ngiyaxolisa ukuthi ngingene ejokeni endaweni zabantu. Ngiyathembisa ngeke ngiphinde ngingene phakathi kwaCebo noMbali. Uxolele bo. Ungaphinde, ungaphinde yezwa. Ungaphinde nje ungendaba ongahlangene nazo. Kodwa ke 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 ngoba nje ukwazi nokuthi umuntu othanda ukuhleba nomuntu othanda ukukhuluma indaba zabantu ave akuve nje. Kodwa ke Ngiyabonga. kusazi nokuthi ngizothini wena. Dala. Kodwa ngiyabonga ukuthi ugcibekile yazi. Thekela ijuice. Uyazi ngome kanjani? Awu sithando sami uhleli wedwa la. Alright kodwa. Right, Cebo njani? Hayi, ngi-right nami sithando sami. Ixolise nje sithando sami ukuthi sibe ngokungaboni kahle ngeso linye emini. Kodwa ngiyathemba ukuthi nje basesikhulumile phela njengoba besindawonye hayi sesidlulile lapho. Ngoba phela sithando sami angeke ukuthi silalele abantu ngothando lwethu bebengekho sithandana, bebengekho shilana. Namanje afanele sibavumele. Wenza kabi umuntu uyakhuluma, wenza kahle uyakhuluma. Xola phela mamdunga wami. Awu, uthi usmile. Wase ngithengela nama-chips lezi zinto ezihambayo. Awu. Cebo, uyangijolela. Ngicela ukuyichaza lento. Ningizwe kahle. Nobabili nashelwa yimina. Iyodwa into engiyifiselela kunina. Njengoba niyiphalaphala zami ezinhle kangaka engiyithandayo. Buka nje nimahle kanjani. Ngifiselana mina ukuthi nibambisane nobabili nibe yimbumba. Ningagcini-ke lapho. Bese nobabili bethembisana. Kanjani manje? Ngiyatha Yini manje wena? Vuka, vuka Cebo. Vuka! Vuka Cebo. Vuka. Awu sithando sami, no noma sengiyiwisa, sengiyiwisa kutshengisa ukuthi alikho isonto ngingenasici yoqhubeka uyathetha. Fanele ngenze njani-ke manje? Uyamjwayela wena. Sithando sami.